iphetha elakhilisa inkosi singathabothi zombili ingumlilo oqothileyo uNkulunkulu wethu thatha indawo yakho namanje uNkulunkulu wethu ebathisa inkosi ngenkazi yakho ngenkazimulo yakho egameni nasegazini likaJesu Kristu thulisa yonke imimoya uNkulunkulu wethu ukhulume wena wedwa in this place in Jesus name. Father, we thank you. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele our senior pastor ubaba uKhanye nomama uKhanye, ngibingelele our junior pastors umfundisi uMagubane nomama uMagubane, ngibingelele Pastor Chamane, ngibingelele Pastor Thuli, ngibingelele abadumisi nabasishayela ugubhu lapha ngemuva, ngibingelele intombi neinsizwa, ngokukhethekile ngibingelele imbokodo egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Baba angazi umphefumulo wami ugcwele umunyu, angisazi isizathu. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzomthwala egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Asijahila ngithi bazalwane, asijahila. Hallelujah. Ngicela ke acknowledge ipresence kaMoya Ngcwele egameni lika Jesu. Amen. Baba ngifisa ukuqala ngokuthi izinto zikaNkulunkulu zike zingimangalise ngesinye isikhathi, zikuthobise futhi, ngoba uprogram director angikholwa nokuthi ubazi ukuthi yimuzi womalanga phambili, but uquote le ndaba engize ngayo la ngaphambili. Hallelujah. Hallelujah. So ngize ngiyahleka kancane ngihleli lapha phansi ngithi okay Moya Ngcwele ngicela uthathe indawo yakho ke manje, because you have confirmed ukuthi ilelizwi ofuna sikhulume ngalo kule nkonzo yanamhlanje egameni lika Jesu. Amen. Ubani ozongilekelela? Siku Genesis chapter 21. Sizoqala ukufunda from verse 8 siyoze siyoyivala ku verse 20. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Genesis chapter 21 from verse 8 until verse 20. From verse 8 to verse 20. Isihloko sithi Ishmayeli noHagar basehlane. Umntwana wakhula walunyulwa, uAbrahama wenza idili elikhulu mhla uIsaka elonyulwa. uSara wabona indodana kaHagari owaseGibhithe ayizalele uAbraham idlalisa. Wathi kuAbrahama, sixoshe lesi sigqilakazi nendodana yaso, ngokuba indodana yalesi sigqilakazi ayikudla ifa kanye nendodana yami uIsaka. Lelizwi lalilibi kakhulu emehlweni kaAbrahama ngenxa yendodana yakhe. uNkulunkulu wathi kuAbrahama,
akungabi lukhuni emehlweni akho ngenxa yomfana nangenxa yesigqilakazi sakho. Kukho konke uSara akusho kuwe, lalela izwi lakhe, ngokuba inzalo yakho ayikubizwa ngoIsaka, iyakubizwa ngoIsaka. Nayo indodana yesigqilakazi ngiyakuyenza isizwe ngokuba iyinzalo yakho. U-Abrahama wavuka ekuseni wathatha isinkwa nemvaba yamanzi, wakunika uHagari ekubeka ehlombe lakhe kanye nomntwana, wamukisa wahamba, wazulazula ehlane laseBerisheba. Amanzi asephelile emvabeni, waphonsa umntwana phansi kwesihlahla, waya wahlala phansi kukhashana phambi kwakhe, kungathi ibanga lokuphonsa umcibisho lo ngokuba wathi ngingebone ukufa komntwana. Wahlala phambi kwakhe, waphakamisa izwi lakhe, wakhala. uNkulunkulu wezwa izwi lomfana. Ingelosi kaNkulunkulu yamemeza kuHagari sezulwini yathi kuye, kuyini Hagari ungesabi? Kuyini Hagari ungesabi, ngokuba uNkulunkulu ulizwile izwi lomntwana lapho ekhona. Vuka uphakamise umfana, umbambe ngesandla sakho, ngokuba ngiyakumenza isizwe esikhulu. uNkulunkulu wavula amehlo akhe, wabona umthombo wamanzi. Waya wagcwalisa imvaba ngamanzi, wamphuzisa umfana. uNkulunkulu wayenaye umfana, wakhula, wahlala ehlane, waba ngophethe umntsalo. Baba, yezwi lakho leli Moya Ngcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu nakule ntambama egameni lika Jesu, ukuthi wena ukhona phakathi kwethu. uNkulunkulu obonayo, uNkulunkulu ozwayo, ukuzwile ukukhala kwethu. Hlala nathi Moya Ngcwele, ukhulume ngezwi lakho. Masingaphumi kule ndawo, sifana njengokungena kwethu egameni lika Jesu. Busisa lelizwi ngoKristu. Ngicela ukuyiqala eqaleni. Yikho ngibuzile ukuthi asijahile nibazalwane. Ku chapter 15 nizohamba nami nje bazalwane, lokho okungala ngaseqaleni sizokhabuzela kukona until sifike ngale ku chapter 21. Ku chapter 15 uNkulunkulu uyafika kuAbrahama, wenza icovenant naye. Uyamtshela ukuthi Abrahama, ngizokubusisa, uzoba isizwe esikhulu. Ngalowo mzuzu uAbrahama noSara abanamntwana, and vele iminyaka yabo isiqala ukulahlisa ithemba ngokweso lenyama. Kodwa ke uAbrahama wamethemba uNkulunkulu, wakubamba ukusho kaNkulunkulu. uSara for some reason uma ebona iminyaka ihamba, usenza lokhu ke uprogram director engithi ucaphune kulento engifuna ukisho. Usehlulwa ukubekezela, abekezelele isethembiso esenziwe uNkulunkulu kuAbraham, ukuthi Abraham, ngizokubusisa ube isizwe esikhulu. Yena ubheka ngeso eliphysically, iso lenyama, forgetting ukuthi uNkulunkulu akamejarishwa. Hallelujah. Uyasuka uSara uya kuAbrahama, uthi myeni wami, iminyaka yethu sobabili isihambile, nakumina okomuntu wesifazane sekuphelile. Thatha uHagari isigqilakazi sami, ungene kuye akuzalele umntwana. Uyangena uAbraham kuHagari, uHagari uyakhulelwa. uHagari mayekhulelwa engakabelethi, immediately ekhulelwa ese-aware ukuthi uSara akamtholi umntwana, kuvuka ubuntu kumuntu, aqala akhukhumala uHagari, akhukhumalele uSara. Hallelujah.
akhohlwe ukuthi njengoba ela ikhaya yena uyisigqilakazi, ngamagama ajwayelekile uyisisebenzi la ekhaya. Yena ufanele athobele umyalo kaSara, kodwa manje yena usezibona ungaphezulu kukaSara. Haleluya. uSara kumcasule lokhu, amxosha uHagari emzini wakhe. Usakhulela uHagari. Mayamxosha uHagari uyaphuma uya ehlane. Iyafika ingelosi kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wethu akabheki njengomuntu. Ayibhekanga ukuthi iHagari yini ebeyisizathu sokuthi uSara axoshe. Ibheke ukuthi uHagari usehlane ukhulelwe, and akukhulelweyo uHagari okubusisiweyo, ngoba kuyinzalo kaAbraham uNkulunkulu ambusisileyo. Iyafika ingelosi kaNkulunkulu ikhuluma nomuntu obuthwele okubusisiweyo. Ithi Hagari, kuyini ukuba ube lapha na? Ashonele uHagari. Ithi ingelosi, buyela kuSara ufike uzithobise kuye. Iqale isense kuHagari ukuthi hey, I might as well ngibuyele emuva. Njengamanje ngisehlane, angina destination, ngiyahamba kodwa ngazi ukuthi ngiyaphi. 2, ngikhulelwe, kungekudala kuzofanele ukuthi ngibelethe. Vele ngaleso sikhathi siya understand ukuthi nescience yayingakabi advanced kangaka. So nababelethela emakhaya kuyenzeka babe nama complications. How much more mina ngisehlane, uma ngithi ngizobelethela la ihlane ngificwa ama complications, kuzokwenzakalani kumntwana engimkhulelweyo? Abuye uHagari abuyele ekhaya afike athobe kuSara. Uma ethoba kuSara, uNkulunkulu abuye akhumbule isivumelwano sakhe noAbraham. Amkhumbule uSara. Akhulelwe uSara, amnike umntwana athi uzothi uIsaac igama lakhe. Azalwe uIsaac uzalwa sekukhona uIshmayeli. Mhlambe ake silichaze igama elithi Ishmayeli. Nalo uHagari ulinikiwe leli gama elithi Ishmayeli. Akazicabangelanga. uNkulunkulu uthe kuye, umntwana uma usumzele uzothi uIshmayeli. Uma usulicheka leli gama elithi Ishmayeli, lithi uNkulunkulu ozwayo. Haleluya. uHagari akazi ukuthi uthwele uNkulunkulu ozwayo. Haleluya. NoSara akazi ukuthi uHagari eyisigqilakazi enjalo uthwele uNkulunkulu ozwayo. Mhlambe ukuba uSara wake wambuleleka leyo mfihlakalo, naye intukuthelo yakhe yayizoba limited towards uHagari nomntwana. Bayakhula abantwana la sikhona ke manje. Bayakhula abantwana ba innocent. Abazi mahluko phakathi kwengane yesigqilakazi nengane yomnini ekhaya. Bayadlala. Uma ethi Jephu uSara ebona uIshmayeli edlala noIsaka, la bengicheka khona mfundisi wami lithi izwi la uSara wabona uIshmayeli ehleka, kwamcunula ukuhleka kukaIshmayeli. Yilaseqala khona inzondo kuSara ngoHagari. Uyabuya uza kumyeni wakhe, baba uzongisiza ke. Angithi uyasazi mase sikhuluma kanjalo. Baba uzongisiza ke. Uzongithathela lesi sigqilakazi nomntanazo. Uyangikhiphela bona la emzini wami. Ewe, esishaya isifuba. Uzongikhiphela bona la emzini wami.
ngoba mina I am the madam in this house and angeke ngihlale ngibukele ingane yesigqilakazi idla ifa lomntanami. Hallelujah. Hallelujah. Kuhlale kabuhlungu kuAbraham uSarah mayisefikile washo njalo. Igazi lami leli. Imbewu yami le. Athi akukho engizokwenza. Isikhulumile iQueen of the Castle. Athathe isinkwa, amaqebelengwane, abenzele amanzi, athi Hagari hamba. Akamtshela ukuthi ayephi ngoba naye akazi ukuthi uthakayephi. Hallelujah. Awuzongibambela ndodakazi. Uyaqala uHagari. Njalo thatha nama notes nibone ukuthi umntwana utetwa kanjani. Nane nisazoshada thatha nama notes bakithi. Uphuza. Sengizodinga ndodakazi thatha umpopho wakho. Uyaphuma uHagari. Uphethe lesi sinkwanyana sika Abraham. Uyahamba uya ehlane. Uyazi ukuthi bahlobo bami akukho eBhayibhelini. Kodwa kunento uNkulunkulu ayambula kimi ethi uma ingilosi ifika kuAbraham, uAbraham esaphatheke kabi before Hagari aphume. Imtshela ithi Abraham yenza njengokusho komngakho. Ingilosi yafika iphethe umlayezo osebhoksini okwakufanele uAbraham uunpack, but uAbraham wasuka ebukhoneni bukaNkulunkulu waba umuntu osenyameni, akanga uunpacka umyalezo. Ukube wayeunpackile umlayezo uAbraham wayengeke aphatheke kabi, ngoba njengoba ingilosi yafika yathi uNkulunkulu ozwayo already isilizwile usize likaHagari, iyasizwa isililo sika Ishmayeli esemhlane ephuma ekhaya behamba nonina bengazi ukuthi bayapi. Already God is in action ezulwini. Hallelujah. God is preparing something for uHagari, but kufihlekile kuAbraham. Hallelujah. Okay. Kunencengo ke kaNkulunkulu eyayithi uma isi-analyze iBhayibheli ibisithi lokho kungabhaliwe la iBhayibhelini uNkulunkulu ayembule kuyo ithi this is Gumbi's version. Singena ke kuyiMam Dlamini's version ke njengamanje. Nango Hagari uyahamba ehlane ozakezana. Uma ehamba ehlane uHagari ngine feeling ethwa yedumisa asambeke zami.
ayifani nendumiso oyihlabelela ujabule. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngineqiniso lokuthi le ndumiso yiyo enyakazisa uNkulunkulu esezulwini. Wathi ubani loya asasizini kodobisa mina Nkosi yamakhosi. Ubani loya asasizini asakhumbula ukuthi mina nguJehova uMkhohlano. Ubani loya asasizini kodwa sazi ukuthi okungenzeki kubantu kimi kuyenzeka. Haleluya, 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 haleluya. Hallelujah. Hallelujah. But for a split second, uNkulunkulu uthe mayemqalaza uHagar. Wathola ukuthi isinkwa sika-Abraham sisekhona. Namanzi ka-Abraham asekhona. Wathi uNkulunkulu mina nguNkulunkulu onomhawu. Angifuni ukulekelelwa. Ake ngithathe i-back seat. Until kuphela isinkwa sika-Abraham. Until kuphela amanzi ka-Abraham. Ngoba mangaqhamuka manje funa udumo lwami ngilushere no-Abraham. Kanti mina ngifuna lwami udumo womuze ngimngedwa. Hallelujah. Wehla wenyuka uHagar. Wehla wenyuka uHagar. Sahamba insuku. Sancipha isinkwa. Saphela isinkwa. Aphela amanzi. Mayaphela amanzi. Lwafika usizi kuHagar. Yaphela indumiso. Ngoba mase sikunethile. Iyaphela indumiso. Hallelujah. Bese kuya nokuthi before indumiso, before kuphela indumiso bewenzani. Ikhona i-investment onayo. Thatha umntwana uHagar uyombeka phansi kwesihlahla. Uyasuka uya lapha ya. Uthi angikwazi. Nkosi angikwazi. Angikwazi ukubuka umntwana amehlo. Ungathi uHagar wayesemfulathele nokumfulathela. Ngoba emqondweni wakhe uyitshela ukuthi sekuphelile. Hallelujah. Kanti ngesikhathi uma fohle zofohle. Ingesikhathi insimbi ehle sizizozidla. Hallelujah. Ingesikhathi uJehova Elroy amqamba igama kulokho exoshwa kwakhe kokuqala. Azobona khona ukuthi lo wanqamba igama useyangidinga namhlanje. Hallelujah. And akangidingi eyedwa, ungidinga enalo engamqamba igama ngathi uNkulunkulu obonayo. Ngiyabona umntwana lapha ya futhi ngiyamuzwa uyakhala. Noma ngakhala unina kodwa yena ngizoke ngimpakise kancane. Nangu umuntu enginendaba naye. Yehla ingadlangadla. Yehla ingadlangadla yezulu. Ithumela ingelosi. Hallelujah. Hallelujah. Mayifika ingelosi. Iyakhuluma no Hagar. Hallelujah. Verse 17. uNkulunkulu wezwa izwi lomfana. Ingelosi kaNkulunkulu yamemeza kuHagari isezulwini yathi,
kuyini Hagari ungesabi ngokuba uNkulunkulu ulizwile izwi lomntwana lapho ekhona vuka uphakamise umfana umbambe ngesandla sakho ngokuba ngiyakumenza isizwe esikhulu haleluya nanku lo myalezo uAbraham ahluleka uku-unpack usufika kuHagari ke manje ngoba umnikazi womyalezo uhlulekile uku-unpack haleluya haleluya qaphela umlayezo wakho ungafiki komunye umuntu ngoba wena uhlulekile uku-unpack mawufika kuwo haleluya uNkulunkulu usevula uHagari amehlo mayethi evuleka amehlo uHagari uthi hawu sengikhale kangaka kanti uNkulunkulu bengibona ngempela nawo umthombo wamanzi wagcwalisa amanzi esigujeni waphuzisa umntwana lashintsha iculo asambe amanzi ngiyamethemba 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 wafe Calvary ngiyamethemba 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 wafe Calvary ngiyamethemba ngoba ukwazi ukuhlangana nengadlangadla ucula iculo owucula ungakahlangani nayo haleluya uma sefikile waseKalvari kuba nomehluko empilweni yakho haleluya haleluya bathi indaba yami lana ikhona lithi izwi likaNkulunkulu unganciki kokwakho uqonda bese liyaqhubeka kwenye indawo lithi ubusisiwe umuntu othemba lakhe linguJehova nothemba lakhe likuJehova haleluya haleluya mhlawumbe uHagari wacishe walahlekelwa yichance ngenxa yokuthi wathemba isinkwa asikwe uAbraham ungathembi isinkwa sinikwe umuntu ngoba siyaphela kodwa dlala isinkwa sokuphila esiuJesu Kristu uqobo lwakhe isinkwa singapheli aphinde athi mina ngingamazi ngifana nomfula wamanzi ogobhoza ngaphakathi eswini ophuza kiba kaphindome haleluya namhlanje ngizokhuluma nomuntu wesifazane othi ngisehlane ngithi khohlwa uSara okufaka ehlane ngoba ukubuSara ubazi ukuthi ngesikhathi akusahlane ukusa kwi-appointment yakho noNkulunkulu ubengeke akukhipha kusehlane haleluya and uNkulunkulu uyangimangalisa ubathanda kabi abantu abasehlane haleluya ilazibonakalisa khona amandla akhe nobungako bakhe uma izinto ayisahamba kahle uNkulunkulu uyayithatha ibackseat bengathi namhlanje
Hayi awubuyele emuva ufike ubaxhawule bonke abakufaka ehlane. Awubaxhawule bonke abakufaka ehlane. Uthi ukube benazi ukuthi niyangiweza ngabe niyangiphindisela. Inkosi yami simbusise. Ngiyamethemba. Hallelujah. Ngicela sime ngenyawo bazalwane. Uthi ke uma Mdlamini ungabothemba isinkwa osinikwa umuntu ngoba siyaphela. Lithi izwi kaNkuluNkulu uSathane uke wakhuluma noJesu ngelinye ilanga wathi uma uyindodana kaNkuluNkulu isho kulamatshe ukuthi aphenduke isinkwa. Uthi uJesu lalela kulotshiwe ukuthi ngasodwa ngoba mawusehlane siyaphela isinkwa kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkuluNkulu liyaphila. Khohlwa isinkwa sika-Abrahama siyaphela ehlane. Siyaphela isinkwa kusale kuphela iphimbo lomfana. Kuphela isinkwa kusale iphimbo lomfana ethe ingelosi igama uIsmayeli okusho ukuthi uNkulunkulu azwayo. Masekuphela isinkwa uzwa iphimbo lomfana. Sekuphela isinkwa akamuzwa uHagari uzwa nje iphimbo. Ake sivala amehlo. Nkosi yethu siyabonga. Nkulunkulu wethu siyabonga. Ubani ongangawe? Ubani olinganiswa nawe? Ubani esingamfanisa simqhathanise nawe? Ubukhulu bakho uNkulunkulu abuphenyeke. Neindlela zakho aziqhathaniswa. Ebusuku siyabonga ukhulume kahle ngezwi lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu wasisuthisa emphefumulweni ngezwi lakho. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu. Sithi bayade kuwe ophilayo manje kuze kube phakade. Thank you Jesus.